And but Isaac ngiyamangala mawuthi asikutsheli mangabe kukhona okushodayo endlini. Khona la the other day ufike ekhaya wafica amabhodo e-ants kungaphekiwe. Wabuza ukuthi akuphekiwe ngani ngitshela ukuthi ukudla kukho. Wenzani ngoba ngishanga lelo bhodo? Namazi. Wawungaboni ukuthi ingoba vele ukudla kwakungekho. Kunaloko ukuthi uzame because uyabona vele ukuthi la ekhaya ukudla kukho kunokuthi uzame Thatha lethuba ngibingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Mina ngumlangeni uMagasela uyazi kulolu hlelo kwesihlelo sibizwe imindeni ethize ngoba inethemba lokuthi singakwazi ukufika nesolution ey'nkingeni abasuke bebhekene nazo. Namhlanje ke ngisikhona la ePMP, ngisakhona ePMP ngibizwe osisi abawu2. Angazi bazobe sechazela-ke thina kodwa kwamanje akubanikeza ithuba lokuthi babingelele umbukelo weBlack Life TV bese bayangitshela ukuthi bawoba amagama abo and then bese bayangichazela ukuthi basibhaleleleni kwiBlack Life TV bafuna sibasize ngani. Cala nibingelele ithando sanibona. Sawubona njani? Siyaphila. Sanibona njani saphila igama lami nguMalwande. Usisi wami omdala lo uThando. Okay. Nisibizeleni-ke Malwande noThando kwiBlack Life. Sibhale lana kwa-Black Life ngoba sibonile ukuthi sekungaphezu kwamandla ethu inhlalo ekhaya isekho mnandi. Okay. Then sinobhuti omdala, ufike ubhuti omdala Isaac kube yimina. Bese kuba usisi uMalwande. Then salahlekelwa abazali on 2023. Yes, bashona nje kulandelana. So inhlala ayikho kahle ekhaya sisi. Ngesimo sokuthi ubhuti Isaac uyasebenza and uyena osebenza kahle but imali ayize ekhaya siyasafarisha nje because uyena osebenza kahle. Mina ngisebenzi kahle ngisebenza emakhishini so nesisi wami usengachaza-ke naye inkinga yakhe. Malwande. Yebo nami ngize la ngaso leso simo leso sabhuti ethu omdala ongahlalisile kahle ekhaya. Usisi wami uyasebenza njengoba esechazile ukuthi usebenza emakhishini. Nami ngiyazama ukuthi ngimsize ngingasebenzi. Njengoba ngingasebenzi ngize ngicela imali kwi-boyfriend yami ukuze ngizokwazi ukuthi ngimlekelele. Ekhaya nje yithina esibambe ikhaya ngathi asinabhuti omdala. Senza yonke into. Laba la ePMP kephi ekhaya? Ekhaya kusemfundlweni. So ubhuti omdala wena usebenza kahle? Yes. Wena sisi uthi usebenza emakhishini? Yes, sisebenza emakhishini. Kodwa isikole usiqedile kahle? Yeah, ngasiqeda isikole but singangakhona ukuqhubekela phambili. Oh, high school completed. Now Malwande? Yes, ngaqeda ukufunda ngaqedela ukufunda matric. Oh, kuhamba kahle. So inkinga esibhekene nayo la kulomndeni ukuthi ubhuti omdala akafuni ucontribute. So yinina noba2 enibambene nawe awusebenzi uzuthatha imali ku-boyfriend ukuze usize usisi wakhe entweni. Mhlawumbe izinto ey'njenganje eniy'khokhelayo ekhaya. Kuningi nje sikukhokhela ekhaya. Ukudla, amanzi, ugesi. So nje nawenzani? Into ayenzayo ubhuti Isaac uyaphuza. Mhlambe nje uzombona mefika la. So no contribution emndenini? No contribution even nje ishumi nje ukuthi nje kube khona kwenza asazi ngisho isenti lakhe. Uyadla kodwa? Uphatha nesikhafu. Angene nje azophaka? Even if sithi simtshela ukuthi kumele abambe egcekeni ekhona akenzi lutho. Usitshela ukuthi kukwakhe lapha. Sihleli kuthina. Ngithi ngiyalapho nje izinto zasegcekeni igceke clean obani-ke pho? Igceke clean wayithina nosisi and usisi kuyayebe ngoba besho ukuthi uyayibe nemali aphuma naku boyfriend. Nhlezi ngimbuza ukuthi le mali engaka uyithathaphi? Kodwa usamthanda ku-boyfriend noma usumthandela nemali yakhe? Hayi sengimthandela imali yakhe. Hayi Malwande. Yo. Into engizoyenza ngoba kahle kahle uyena nje ongisizayo ngayo. Entweni eningi. Kodwa umthanda before akhiphela imali. Ngangimthanda. Phela lihambe liphela uthando manje sengiye right. Kuyikona ukuthi isimo engibhekene naso sengiphoqa ukuthi ngiqhubeke ngihlale naye. Yo mntanami. Ngiyazwelana nani yazi?
Some isifiso senu ukuthi simbize uIsaac mhlawumbe azosho ukuthi indaba engakhokhi ukudla onini isifiso ukuthi bebakhona simcela ukuthi acontribute naye phela njengomuntu akanayo into uIsaac unika kaphithize nje namantombazane egcekeni. Hayi washintshisa nje okwesikhindi sangaphansi. Waphakelani pho nifikile waphakela ukudla kona lokudla loku nithini Thando? Sisi nje siyathula phela cause kuzoba ngazathi entombini zakhe sikhulumela ukudla or something yabo but siyamdisciplina akufani ukuthi siyadlala uma bese zingekho. Uyathini nje mhlawumbe nokuthi nakhuluma naye izini into ajwayele ukuzisho back mina ngithi awukwenzi ngani ukuthi nokuthi yabo nje mina uhleze ngitshela ukuthi angihambe ngogana cause sengu-antwa la ekhaya ukhulumela ukudla okuzanywe yimina abanga okuzanywe usisi abanga. Mina iy'ntombi zakhe ziyangazile nje ukuthi ngiyayikhulumela ngoba ezinye zazo azingithandi futhi nama nginendaba nazo. If sicala nje ekhishini kuyacaca ukuthi sekhaya la ngizophatha intombazane nini ekhaya. Ayizengene ekhishini nanayo iroom ngaphandle. Unayo iroom ngaphandle kodwa ziyangena ngithi sezokwenza ukudla uyayitshela ukuthi azokwenza noma yini ngoba kukwakhe. Nithi nina noba u2 niyaphanda niphandela ukuthi ube khona ukudla endlini. Niphinde nina futhi nikhokhela abantu abazoklena igceke abenza izinto zasegcekeni. Ubhuti yena akacontribute next and nimephela inyanga wenza ishow ukuthi i-weekend leyo Friday ufana nentombazane, Saturday intombazane, Sunday intombazane. Ngobani usoyebona ukuthi khona ukudla la sizamile thina sazama ukuthi sithenge ukudla. Ufuna ukuwenzela iphuzu lokuthi uzoqeda nje nezintombi zakhe. Ngoba uwazi kahle ukuthi ayikho into esizoyisho mase ekhona nentombi zakhe. Anawo amanye ama relatives mhlawumbe omamkhulu, balume. Sinawo. Nangena bachazela kodwa siyabachazela nje kwafana ukuthi siyadlala ngoba phela abantu mase ningenise nababazali abanithathi notice. Malwande ngiyakuzwa. Asithembe ukuthi sizozama ukwenza isense lapha yana kuyena nabo mase fikile. Akekho kuhlaza kodwa unjani akashana ngangishaya. Ungcono mesoba. Awungcono mesoba. Yeah. Cabanga nje ukuthi uzofika esoba ngoba ayimedaliwe akathinteki. Ngiyanezwa bafethu. Njengoba senizela ke mbukelo weBlack Life TV osisichaza udaba labo ukuthi banenkinga kaBhuti. uBhuti usebenza kahle kodwa nje akayiwoyi ukuthi acontribute egcekeni. Akaklini kwagceka ayikho into ayenzayo kuphela ufika namantombazana ahlukahlukene and ayayidalela khona la egcekeni ayithathela ukudla kosisi. Usisi lo omunye omncane isebenzele emakitchen lo omunye angakasebenzi kodwa boba u2 banawo matric baqedile high school just that badinga ukuthi babe nemali ukuthi baqhubekele phambili bafunde. Okwamanje senze kanje neteam azama ukuthola labo Bhuti lo Bhuti lo Isaac akahlale la angitshela ukuthi uyindodana inhloboni endoda lengakwazi ukucontribute isize ekhaya iprovide as a man uzathatha ukudla egcekeni akuphi intombi zakhe ehlukene nakhona ayingeke akenze kahle ezecela imlethela kumagasela ngibona ukuthi ngizomenza njani asimlandi. Kulonyaka zijike kakhulu izinto ingababa wengane akafuna ukwadla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u062 219 7748 adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sikubingelele sikwamukele imbukelo weBlack Life TV kwisitophi sethi sithi inkinga zomndeni. Ngikhona ke kulomndeni wala ekhaya bathe umndeni wamThembu yikamThembu bafethu la engibhalele khona incwadi bathi hayi ngeke Black Life angeke nifike nizobheka. Khona ongahambi kahle. Sawubona Bhuti unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Cela ubingelele umbukelo weBlack Life TV qala bese uyasho ukuthi uba wakaba. Dayo Isaac uMthembu. Ubingelela iBlack Life. Yes, Bhuti Isaac. Ubhalile la osisi badinga ukuthi sibasize la emndenini ngoba thina igama lesile isihloko o igama lento esenzayo inkinga zomndeni. Angazi uzisho kanjani kodwa izulu ngiyabona ukuthi siyatibula ke manje. Inkinga zomndeni kodwa ke bazobe besebechaza usisi ukuthi indaba bekubhalelile. Ngicela imichazele izinto ade nimchazela zona
Into eyenze sabhala le ekhaya bhuti ukuthi sesikhathele ngesenzo sakho. Indlela osiphilisa ngayo asayithandi. Nanokuthi sithi sibancane samantombazane sizama impilo siphinde sibheke nekhaya kubeni nawe ukhona umdala ungenzi lutho ungatshengisi lutho uthi sinobhuti omdala. Ingakho ke sesithatha isinqumo namhlanje sokuthi sikubhalele ngesenzo sakho esingasithandi sesikhathele ngathi sona. And bhuti okunye futhi engifisa ukuthi ukwazi lokudla lokho hlezi ukudla ngicela ubungazi ukuthi usukudla ukudla kwenye indoda usisi omncane ufika nakho wena futhi awubuzi lutho uma ufika ekhaya ufike nje udle futhi okubhlungu lokudla sikuzama kanzima bhuti and wena omdala ekhaya kodwa kukhombisa it's like wena omncane and leyo nto leyo nje ayisiphathi kahle angifuni ukuqamba amanga. Nanokuthi usitshela ukuthi sihambe siyogana ekubeni sashiwa manje waye ningangitsheni mina ke nambe nibhalela bonke abantu laba nibhalela ningangitsheni mina ingoba ngihlala la ekhaya Bhuti sekutshela sesikutshele kwanele hayi sekutshela nanokuthi sesitshelwe intombi zakho ukuthi ikabheki la into esikhathaza ile Abanga. ukuthi nje sekuyizona ezisitshelayo ukuthi hayibo senzeni ekhaya isekhaya la sekugangaka usitshela ukuthi mina nje ungitshela ukuthi angisuke ekhaya lami esashela abazazi ungitshela ngogana wena mawubheka ngingakhona ukogana ngishiye wena ekhaya unje kumele uhambe ugana Isona zathu ukuthi ungakuthenga ukuthi ungacontribute egcekeni ukuthi fanele ayogada. angithi kuyamsokolisa lokho ukuthi ula ekhaya Imake mangasekuthiwa abekho ngabe udlani wena bhuti. phela ngeke ngingadli umuntu kumele ngidle vele Awubona la kumsebenzi wakho njengendoda ukuthi uprovide. Ubhekelelo sisibaka. bona engabe bahlala phansi nami ke sixoxe No, kuzohlukana ukuhlala phansi nawe bhuti. no Because ibona abaneyingane mina ingane yami iyodwa kuphela la ekhaya Nengane engakhona Thando? zo 3 Wena sisi? Manje kusho ukuthi wena udla ukudla kwengane zakho. angidli ukudla kwey'ngane zami sengiyasho ukuthi iy'ngane zabo yizona ezidlayo kakhulu Wena udlani wena nentombi zakho? Nengane yakho? iyadla phela ngiyayithengela ngiyakuthenga nami ukudla lokho engikuthengile hayi bhuti Isaac hayi bo usuqamba manje ngisho kumakhamera hayi kahle wena hayibo Akuthengani ukudla? kunokuthi ubhuti ngeke akuthenga ukudla ngoba ayikho ingane yakhe ehlala le ekhaya kodwa isisi sakhe sona siyahlala le ekhaya Nentombi zakhe. nentombi zakhe But Isaac awenze kahle indaba kwenzelani lokho? mina ngasho ngizothi kanje ngicela ukuthi sizoyixoxa nabo la osisi bami lento Hayi, kanjani manje? Fanele uyixoxela ku-TV, sifuna ukuzwa sonke. okay kulungile hayi ngizobathengela ukudla ukuthi abasho kodwa la Hayi wena mfethu, usho ukuthi ukuzudla fanele kushiwo ukuthi ukudla kukho. mina ngisuke ngingazi phela ngisuke ngingekho Ukuthi intombi yakho uthi ayikho ishini. usukuthi usithathephi no Ususebenza iminyaka emingaki? Usebenza? mhlawumbe ngina 10 years Kulo 10 years nje wena awukazi wenze lutho ekhaya egcekeni. ngiyakwenza engikwenzayo Yini okwenzayo? Ngicela ubeke nje ngamagama. Azele ukuzolwa nawe sifuna ukwazi khona sobona sesizabuqambeli namanga. phela ukuze kube yikhaya kanje ingoba kukhona indoda la ekhaya so Yini umsebenzi wendoda lapha ekhaya? Akona umuzi wabazali ohlala ngihlala kona? Hello? yebo owabazali Indoda kodwa mina nami phela nginayo indlu yami eceleni ngithi wena umsebenzi wakho wenzayo njengendoda ukuthi uyindoda nje. ngiyindoda ekhaya Sekuzwile lokho ba. nabo bahosi balapha ekhaya ngoba nami ngikhona Isaac ngeke 40% nemzimbeni. hayi lutho Wakhuluma into engayizwe ngithi mina i-contribution yakhe egcekeni for the past 10 years yiphi wenzani? Ngaphandle ukuthi uyindoda.
Hayi kuningi engikwenzayo la ekhaya. Ngibalele baba. Kuningi engikwenzayo. Ngibalele bhuti wami. Yabo. Ngiyacela. So angazi ukuthi baze babhale kanje nosisi bami. Okusho ukuthi wena bhuti Kusho ubothi ukuthi- sibhalele la ekhaya ngenxa yokuthi siyoqambela amanga noma sokubukanisa. Thina sibhalela ekhaya ngenxa yokuthi thina sifuna usizo ngesenzo sakho senzayo. Kuyimanje ayikho nento eyodwa ibalayo ukuthi uyayenza ekhaya. Awushawo ngisho nawe uthasha ife echaza usisi wami ukuthi udla amanye amandla endoda. Ayikho nje into ethintayo ukuthi wena usebenza kahle kanje ungadla amanye amandla. Lo kusho ukuthi ngiyabheka Usebenza phi? Yazi kade ngile ngithi usebenza kahle. Usebenza kwa-forensic. Okay. So, bhuti uyazi usisi omncane uzathatha imali emfaneni ukuze kudliwe ekhaya. Wena ufike Hayi leso bengayazi lo. ukube ucathi thatha imali yokudla ngoba uyazi ususebenza ekitchen lo munye akasebenzi. Awunandaba. And Ya nje ingakho ngisho kanje ukuthi hayi abangitsheni nabuma sebe ukuthi mhlambe kukhona la kushoda khona. So wena ubona for the past 10 Kodwa years nje- akaze kushode lutho. and but Isaac ngiyamangala mawuthi asikutsheli mangabe kukhona ukushoda endlini. Khona la the other day ufike ekhaya wafica amabhodo e-ends kungaphekiwe. Wabuza ukuthi akuphekiwe ngani ngitshela ukuthi ukudla kukho. Wenzani ngoba ngishanga lelo bhodo? Namazi. Wawungaboni ukuthi ingoba vele ukudla kwakungekho. Kunalokho ukuthi uzame because uyabona vele ukuthi la ekhaya ukudla kukho kunokuthi uzame. Yo. Ngifuna nje Kwenzakalani? Imali uyidla noba? Ngiyazi ukuthi anginalo ilungelo lokubuza leyo mbuzo enjalo njengendoda kodwa njengamanje kuyangiqoqa ukuze sazi yabo emndenini ukuthi kahle kahle mhlawumbe khona inkinga onazo osisi abangazazi. Mina ngizocela nje next time bangitshene. Angeke beze bekutshele. Wena udlani? Hayi ngiyadla phela esekhaya ngiyadla. Phela ukudla Menga. kuqhamuka ifezi akuvele kuqhamuka akona yini kuthiwa ama-miracles vele ukudla ukubone sekukhona khona usuke ekuthengile. Wena u-eda nini-ke kulokho usuke sekukhona? Hayi. Ngiyayizwa lento abayishoyo usisi bami. Ngiyanizwa bosisi bami lezo. So manje ya Into engingayithandi mina ngizonenzela into eniyifunayo lapha ekhaya. Kulungile. kungabe bhuti ukuthi usenza izilima ngenxa zamakhamera. Nenza zona vele ngitshele mina. yeah. Nanokuthi mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma kodwa useze wangifundisa ukukhuluma. And usuyakwazi. Kwazi ngelinye ilanga sathi sanda grocer wafika nentombi. Uzoyenzela ivori seligcwele ipana. Kanjani Efu manje? ngibuza ukuthi ukwenzelani lokho usegijimise khomba mina ngombese. Ngingaxaka ukuthi Hayi kanjani. wena manje? skora ubashaya ngamabhodi bakhiphe ekhemesi. Hayi uyahleka. Hayi ngeke. Hey. Wenzani? Hayi usuke nayo kushuthi wakhuluma Wawuthathelani ivori ongawuthenganga siqale lapho. phela akakwazi ukuthi athi into engiyibonayo ukuthi naye kumele ngidle. Ithenga ubani? Yabo. Ngoba phela wena uyithengi. Noma kuthiwa uyabona bhuti into awuyenzeli ukuyiqeda. Because uyazi ukuthi kancane kancane siyazama thina. If sesingenakho ukudla nawe uyahlalela nje ungenzi lutho. Yebo intelo kodwa lezi sikhuluma la. Hayi futhi ngathi Nkosi yami ngazi usilidume phi nje. Ngazi ngathi nje akazi Hayi nanyaka. sengezwa, hayi ngezwa ke manje. Ngathi uyayidumela nje. Hayi ngezwa. Sokuzokwenzakalani manje going forward? Lapho sisibebeka ikhalazo going forward, zabetafuleni. Bathi okay. abekho here uthi ucontribute uma ushona ngo-2023 wena ususebenze for the past 10 years but lutho ucontribute emndenini. Kodwa into okwazi ukuyenza ukuletha amantombazane aphinde adle ukudla kwawo labo sisi and maybe bekhombisa ukuthi abakuthandi lokho wena ufuna ukubashaya. Eyashaya wena amantombazane ayishaya intombi zakho? Ezami. Hayi. Ushaya usisi bakho? Hayi ukuthi nabo bakwazi ukukhuluma kahle nami. I mean awuthathi yazi ngasahalile ubusisi wakho ufry nje lami isoseji ngithengile ungangithengi ukudla ukuthi ufisa ukukhulunywe yiphi language.
Kodwa mina ngiyabathembisa-ke ukusuka manje. Ngizoba Sikwenzeni Ngizobathengela. sakwenza lokhu kushoyo. phela yabo njengoba manje seningibukisa ngabantu kanje Ehhe. kulungile. So Ngiyakuphoqa. kumele ngizokwenza kodwa. Ngizokwenza Shuthi ngiyanithembisa. sesizohleze sibiza amakhamera la ekhaya. Ngiyanithembisa. Asimkholo guys. Yeah. Hayi mina bandla 2% nje. Ukumkholwa kwami. Nami ake ngithi ngizobona ngezenzo zakhe. Ngoba khona okokuqala simbambele i-meeting. Nasekuqaleni sabiza umamkhulu wafika washo nje wathi uyathembisa. Bese bandla ukunciphise kuyinkambe kaFaro. Hayi ngoba uyeyisa bomu usuphuzile. Nongena uzofuna ukudla ngabo 1 sesilele kanti uphuzile Nimvulele. thina singaphuzile. Niyamvulela. Usuke singekho into esizoyenza ngoba usuke sebanga umsindo. Usitshela uyamemeza abantu bayezwa ikwami lana. Ikwakho. Ezif thina khona ekhaya. Indaba uthi ikwakho kini? La isekhaya phela. Ngithi Ngiyakuzwa. manje uma naye ehambile mhlawumbe endodeni yakhe. Kodwa Awusuke khona. Buya nokudla nawenzani? Qwayizisa iy'ngane wena manje but Isaac. Ingane manje kufanele ihambe kumfana ibuye icele notanki emabhebezi. Ngoba wena uyanqena nje ukuthi nibambisane nosisi bakho abawu-2 kuphela Isaac. Isaac? Hayi sobambisana. Ngiyabathembisa. Ngibuye nini mina? Uhola nini? Hayi no mina. Ekupheleni kwenyanga. Phela ngihlala kude. Phela inyanga ngolo mhla 25 nomhla 31 kologuqu. 31. Shuthi mina ngifike ngabo mhla 3. Hayi ungafika. Shuthi bengifika malwande nothando ngizofica khona ukudla ekhaya. Ayisithembe. Ukuthi negceke lizobe ligumbiwe ngoba manje indlela into esihamba kuyona iyasabeka. Kufanele kuzobe nini ibe nemali yokuthobela umuntu ozobona. Hawu. Mhlambe kuzobe sekukho lushintsho-ke. Mina ngiyahalela ukuthi inyoka ishaya intombi yakho ebusuku. Uzathi ngisahamba nje neqhoqo vele isitwini ishaye yona. Hayi ngeke. Ukuthi uphathi kanjani zonke lezi zinto azikufanele. Ngasulungile. Kade akalunganga next. Ngikutshela. Hayi khuleka-ke mina Isaac ngizofika lapha ngizofika kini. Ngizobe ngikhona mhla ka-3. Yes. Yeah. Soza nje ne-team ngathi umsebenzi wethu siyayenza-ke leyo nto Thando. Njengamanje sizama ukuthela ucwepheshe abantu abazondluleka ngomqondo yabo bahlale nani njengomndeni manje kufanele niphilisane kanjani nibambisane kanjani ukuze niye kahle phambili ngokuthandana as a family. And also thina bese siphinde silebe silandelela ukuthi isimo sashintshile noma safa wasafica sisafana isimo on amakhamera bashutha siyarecord ukuthi sesifikile-ke futhi and yilokhu esikutholile nalokhu kuyasiphoqa phela angikwazi ukuthi nisibhalele nifuna usizo emva lokho bese nishiya nilinga fanele size sisho ukuthi sigcina sifike kini esiphethelweni sendaba sigcine kwagcina kulungile yabo awunankinga ngithi Isaac Hayi mina nginankinga. hayi ngizokubona-ke Kodwa bhuti ihlezi kungenankinga. If mhlawumbe usoba inkinga nje iyona awunankinga. inkinga iyona lo kungabi nankinga Kodwa-ke bhuti. unaso kodwa straight afisa ukushada umuntu oqondile nje Hayi ngiyafisa ngempela. unaye umuntu oqondile empilweni yakho Okwamanje ake. Usabamba uyedwa. Kodwa nje ngiyafisa phela. Yeah, okwamanje hayi. mhlawumbe udinga umuntu wesifazane ohlaniphile ozokubonisa le nto ukuthi umuzi uwukhulisa kanjani njengendoda. Mina ngifisa afike lowo muntu sengeyingekho. Ngoba angeke ngize ngikwazi. Shuthi phela koqhuma ibhomu sebehlangene nalo muntu wakhe. Naye isitshelo kwakhe naye isitshelo kwakhe ukuthi ikwabo la. Hayi Ngoba yakona ngibona kwakho ukuthi lapha. uzoshintsha. Cela ukukutshela mahhala mina Isaac ungangikhokheli ngikwenza for free akubona kwakho lapha ikini. Yes. Ungangikhokheli nje for free. Ikini kwakho ila uthengela wena umuzi wakho khona. Nakha. Yes. Umuzi wakho kithi ukuthuza amandla akho uhamba uyithengela umuzi wakho kobe sekuyikwakho-ke lokho. Kodwa umuzi kamama nobaba noma umuzi kama uma niba u3 nonke empilweni. Manje akasekho uzosala lapha noma ngihamba ukuthi ngimuze kuba uzosala Inamba ekhaya. nje basele laba bondlayo. Wena ufuna ukusala wenzeni ngoba wondla still akucintiwe kumanje sikhuluma. Nenye into ke bhuti esingayithanda ukuthi if uboy evakashile ekhaya
mesotshela iy'ngane zethu ukuthi ikubo la akugona emakubo thina leyo nto asiyithandi ngoba ney'ngane zethu uyayikhuluma yini leyo nto boy? uyayikhuluma usuke ungekho. Fundiswa wena nje baba wakhe. Phela into oyishoyo noBoy uzoyisho. Ngelinye ilanga boshado sisikodwa bangashadi ngoba sebexoshwa kubo. Yayizwa lento engishoyo? Yabo nje bana ungaganile nabo baganiwe. Hayibo, nje ungaganiwe nabo baganile. Angithi angithola? Hayi ngizokala. So nje ikubo uzokanda. Ngase ngiqala umlethe la kwi-Black Life inkosikazi wakhe simcounselisha kancane. Sibuka ukuthi imiqondo iyafana imifana ngeke siyivume le nto somndeni. Phela sengohamthembu manje sengizokulandelela umhla 31 ngiyafika mina umhla 3 ngizobheka ukuthi udla ukuthengile into ehlula ihlobo iyenze umagasela manje. Yangithembisa kodwa Isaac ukuthi kuzoshintsha angidlali angiserious. Ngiyabathembisa osisibami. Nizoba right? Hayi ngiyanithembisa mina. Ngicela hlale kulo 2% ifethu nendaba percent kule 2% kasisi. Bazoba right osisibami. Ngisazohlala nabo phansi nami. Angabusahlala phansi sengikudla manje. Sesifuna ukudla nje. Sifuna igilosi ukuze ungene ufry sausage lonke eliphelele si understand ukuthi nawo ubhuti vele uyathenga yabo. Ubathande futhi ubhuti bakho osisi bakho wenza umsebenzi wendoda ukuthi uya protect uya provide. Awulebe uthi kwakho endlini yabantu. Kodwa na ubachazela nabo bakwazi babe nendlela yokukhuluma na. Oh ngizobafundisa khuleka. Nizwile ngithi manje ile nto efike nami ngicasule. Cela bandla nifunda ukukhuluma nimhlonipha Isaac imdala ubhuti. Nifike ngicasule nami babo uma kuba ngathi manje siyaxabana kanti hayi. No ngizobafundisa. Ngiyabafundisa nje kumanje guys kuyahlonishwana emhlabeni awukazi uexpress ukuthi umuntu akuhloniphe wena ungahloniphi. Yonke into iqala ngawo. Ufuna ukuhlonishwa uqale wena uyihloniphe bese uyawazi ukuthi labanye abantu bakuhloniphe, okay? So se understandana kulo part. Noma ngabe unjani qala nimhloniphe nibone ukuthi benimhloniphe uzowenza kanjani. But lokho contributor soyenze follow up as Black Life TV sibone ukuthi igcina kephi, yes. Hopefully sizamile ukunisiza bafethu. Yes. Njoba nithe 2% 4% enimnikeza nobhuti. Share. Dencane nje. Phela izinto esuzenzile iningi kakhulu. Kodwa hayi ngoba osisibami ngizothini. Uyabathanda. Hayi. Ubakhavile kodwa ke. Yeah. Yonke into yabi right. Yeah right. Okay. Hayi ngizobe ngikhona ke ngiyeza mekuphela inyanga. Ngifuna ukuzobona yonke leyo nto. Hayi. Kulungile. Njenganizela ke nanibukeli beBlack Life TV umndeni wakaMthembu bezama ukuxoxa indaba labo ukuthi ubhuti akafuna ucontribute kodwa futhi ufike yena sasukudla phakela intombi zakhe athi kwakhe lapha yana iyekeni bantu besilisa leyo nto umuzi wakina kusho ukuthi kwakho umuzi wakho lo wena ozakhela wona ngethukuthuku zakho unless ifikini wena uzovusa umuzi kababa bakho wenza izinto zangampela sibone ukuthi hayi uvusile umuzi kababa kodwa usho nje ngeindonga notshalo olugcwele ukhulu lebuthwe nikini la lingayenzi leyo nto bafethu bese phela mina ngiyindoda ungayenzi leyo nto mina sesibosisi ngiyacela bandani apply nakona esifasile benzami nizokwazi ukuthola izikole neso ungadependeli umuntu esilisa nakona nje ukuthi at your age une story sithi usuhleli ngoba ufuna imali kumuntu umnandi kanje ukuthandana asathandeni imali manje umnandi uthando musani ngimosha lento kaNkulunkulu yabo iphume emazulwini sebonga kakhulu but Isaac ukuthi uhloniphe ukwazi uba nathi la ohlelweni Black Life TV inkinga zomndeni yeso siyabonga kodwa uthembisi nginganami nami ngaze ngikuphi wami u1 beno 5% kodwa kulungile ngoba wena usungithembisa sobona ngona kuphela inyanga senza sure ukuthi mekuphela inyanga senze follow up kodwa sisi sobanikeza sokwazi ba provide nganingi ngochwepheshe abazokwazi ukuthi bahlale nabo as family but discuss babone siba kanjani phambili mina umlangeni Magasela siyabonga kakhulu bafethu thank you so much for watching Black Life TV ngaso sonke isikhathi ningasidisappoint sinthanda ibhadi sesembe